uNgqongqoshe ikhona ke into yalaba abathi masebebona ngathi lidikibele igciwane bese uthi hayi mina sengi-right shiya phansi lamaphilisi ungathini ke into kubantu abathi bese beyawashiya lamaphilisi siyafisa nje ukuthi abantu sithi uma usungene kulamaphilisi kuma ARVs usuke usumuntu one chronic or chronic medication okusho ukuthi uphuza amaphilisi usuku nosuku abantu abanesifo sikashukela abakwi chronic medication baphuza amaphilisi usuku nosuku abantu abatholakala neBP ephezulu kakhulu engasamanageki bakwi chronic medication baphuza amaphilisi usuku nosuku ukwenza ukuthi kumanage isifo emzimbeni so abantu ke uma bebona ukuthi mhlambe ubesehlile emzimbeni ngenxa yokuthi usephuza amaphilisi useyibona ukuthi uyabuya useyisitufuza sekufuna yeke phansi manje amaphilisi ayeke i-treatment kuba inkinga lokho ngoba amasosha akho omzimba ayaresista uma usuphinde ubuye ebese ke manje sekudinga uthole i-medication ehlukene futhi uma ngabe wenze njalo uyazi exposure to reinfection ngoba abanye abantu uma eyeka futhi treatment enjalo uphinde aqhubeke akazivikeli ngisho kuthiwa useya ocansini so kubalekile ke ukuthi once ungena kwi treatment ungabe usayiyeka akubona bodwa abantu abakuma ARVs abangayiyeki treatment njoba ngisho abanesifo sikashukela once baqala i-treatment ababe besayiyeka i-treatment phuza impilo yakho yonke so kungcono ukuphuza iphilisi elilodwa impilo yakho yonke kunokuthi uphile iminyaka emibili ngoba ungaphuzanga i-treatment